le phansi ngumntwana madoda ubongo uvuka madoda ulodo suka madoda hayi yazi phela uhlelo loluyintandwazi kakhulu lomculo wethu madoda uthi ekhaya umshado ngiphathele yona insizwa umjosana awu madoda sale sikubhiza kwangela sithumela yona kanjani yentsha esihloko sayo sithi ufuqala suka madoda sasesithi kuba nayo insizwa la izodwa ngempela Ocho nje kabanzi nambala leli ngisho nje amazwi afuna abiyo suka madoda Au madoda Mathopa lensizwa lomjozana ibekele ngamazwi kuyo lendoda lena madoda sazophindeke sithi kuyibuza boze imbuze emncane nje ya hayi 08931091 lalelo wami ke yobe shaya lendoda lena sasothi kuhlala studio sekuyithuba leli bengiye ngalisho ke wemjozana yebo mfowethu Boputhu akubabingelele nje ngebezisa iphimbo lakho kahle sanibonani bafowethu Jozana ninjani bafowethu siyaphila kakhulu umjozana lokhulumayo siyabonga Jozana ayizibingeleke insizwa yebo ngisayibuza kumele futhi umlalele ekhaya ayithanda Jozana ukucula kuwe kwakuyinto mhlambe ongavela umuntu osekhaya uthi wayiqala kanjani nini Shuthi umsakazo ucula into engiqale ngisesemncane ngisese primary level kodwa ke ngingakwazi ukushaya izinto lezi ezikhalayo wahamba ngashaya ikeyboard ngadlalela amasonto ikeyboard wahamba kwathi ngithi le10 ke asengathenga isiginqini ngoba ngikwazi ukudlala Yabona umculo wakithi uma usabona insizwe njengomjozana uyabona ngeke umculo wakithi ufe ngempela ngoba basaningi abantu abancane kule umkhakha lo umculo wakithi umculo kaMaskandi abasaphekwayo madoda hayi phela lemgqumuzo lesiyenziwa namhlanje abathi koze umjozana awushaye ingoma yakho awuphinde lethi ufuqala umlalela izikhathi umlalela njalo noma ngeke ngasho njalo halo ihora leshaka shayela ekhaya ibingelele kuyo insizwe umjozana ngisho amazwi inqomo nikhulume nje ngensizwa le Silubukade nazalengi ninangazi asenje Silubukade nazalengi Aburaje amanje avana kakhulu ekhaya kwaza ngithatha ikhumbi ngishone khona le kwelakithi suka madoda umjozana nako obunye balele into kumele bangisifiso sayi yazi ngempela umjozana emengasho usukaphi nje khona nakangahle nje istress lempela lensizwe Shuthi umjozana lona usuke endaweni ekuthiwa isenquthu esigodi sakho wangedla bese kuthi ke indawo ke okuyona ngizize kuyonqa wangedla semphula manje hayi cha wemlaleli yasiphela indawo senquthu hayi umuthi ulibuka inonile le indawo yaba isibuzo indawo eyinyusi izo lenjabulo elasho eBhabheleni awusuka awu yabona ke njengamanje kamlaleli ke njengoba ngishilo ukuthi ngizovulela ithuba lakho ukuthi nikhulume nawo lensizwa le mlaleli wami sekulikhathi ukuthi ngidedele engcini okay na ngathi uyabaleka
Now Nyambo's FM sawubona. Msakazi ninjani? Hawu siyaphila futhi. Siyaphila. Ngicela ukubuza kule nkonzo ekuthiwa umjozana ukuthi ngoba nani emculweni amaskandi sewukhona ukungqofana. Ngabe yona nje ubifika kanjena ngabe ukhona nomculi ezongqofana naye. Ngicela ukubuza lokho msakazi ngizolalela emoyeni. Uyikhulumele futhi. Marana umlaleli noma ngingasemzanga ukuthi uthe ubani cha. Mina akekho engizonqofana naye. Kodwa ke makwenzeka kuba khona umculi mhlambe ofuna ukuthi sinqofane naye. Engizovela ngikwenze nje mina. Ngizovela nje ngishaye ingoma ngivala umlomo. Yabona ke msekhona insizwe ezenze njengalezi. Suka madoda. Hayi sibongele kuyinsizwa noma ungasayishonza insizwa ubani. Na uline osibili yebo. Khuluma nohlaba sebengidliwe la eshow. Hlaba sengidlule insizwa. Uyaphila. Ngithi angibuze la kwinsizwa yakithi impela eyawushaya ushonayo umnandi kakhulu. Ngithi akubuze impela ukuthi igama lika Mjozana lisuka ngoba phela leligama ajwayelekile kakhulu. Ngiyabonga. Na insizwa lana impela yifisa ukwazi ukuthi hayibo leli ibizo laqhamuka kanjani. Usho ukuthi malana nohlaba sengidlule lapha eshowe. Shuthi imfowethu lapho mangachaza ngegama kaMjozana. Incazelo zakhona ezobambili. Okokuqala ngisesemncane besithi madlala nabafowethu nodadewethu. Bengisuke ngikhuluma isigoli mina bona bekhuluma isikhaya. Ngoba ngihlala eGoli ngesikhathi leso bese bengibiza ngomjozana. Bese kuthi okwesibili ke ngoba sengumculi nje kamaskandi into eyenza ukuthi ngicine ngenza ukuthi igama lami bomjozana. Ukuthi ngoba ngibonile ukuthi ngisafika kumculi wamaskandi. Kodwa manje indlela esengidume ngayo sengidume nje ngeGoli futhi ngiyiJohannesburg kodwa le ncane eJohannesburg. Mase ngithi ke ngumjozana. Hayi yathemba insizwe izizwele lapha amadoda khona le ko show. Bayaphila abantu eshow. Madoda. Umuntu uzoba amabhungu ekhaya. Sabela umuntu ebuyele phela le ko show. Bayaphila abantu indawo zonke le ko show kokhoza yonke indawo. Hayi ke kodwa phela into esingesayisho le. Umjozana. Yebo mfowethu. Nayo ke omunye umbuzo insizwa ke mengijwayele ukuba nazo la emsakazweni ziyejala ukubalekela lo mbuzo. Ngabe uJozana usekhona oseduze nenhliziyo yakhe. Malana osenhlizweni yami. Ngizokusho lokhu ugcala umlomo esekuthenini. Thina bomaskandi uNkulunkulu maye kuphi khona uthi ukuncisha kwezinye zezinto cha hayi akekho yena ngathi uqondile. Ingakho ngize ngiqophe nje ingoma lapha na etrack number 11 lapha kufuqane ethi ingabe nganezani intombi sengaze niyenze kanjena. Bafika bedlule befike kodwa njengamanje nje ke ukhona yena ngimbona ukuthi hayi singaya phambili. So hayi yalihlahla umntwana umuntu madoda. Hayi ke asishiye lapho ke leyo singabe sayiqhubeka kakhulu ye. Okay ke sekuzosishalo ni hora ukuthi sithatha amanqamnqampu. Kodwa ngaphambi kuze siye amanqamnqampu umjozana awusishayela le ngoma le. Utrack number 11. Hayi balali bayakhala le ngoma. Ngezothiwa kwamali ngale show zathini? Athi umjozana baby. Suka madoda.
yabona insizwa yathi asenze ifike insizwa lana hayi sithinda impela ukuthi hayi yabona le fika namhlanje hayi ingenza lenye into hayi wemjozana mfowethu hayi yabona kube intokozo ukuthi ngibe nawe namhlanje lana ohlelweni madoda lo sekhona uhlelo ukuthi sidle ekhaya siko madoda nobongo mfoka mncube wemlali nje manje ake siye kuba manqaphu